Cha ngeke. Waphinde kodwa Ngeke ngize ngivele. manje usakhuluma kanjani ungavelile? Hayi ngikho right ukuvela. Nawe ukhona endlela. Ngisendlela. Manje pho yini eyenza ungaveli? Ngoba lapho wenza ukuthi ungamzakwazi ukuvela. Angikho esimeni sokuvela. Isimo esinjani mashezi sedlule? Ngoba sengonile usekho esimeni sokuvela. Angithandi abantu bangibone nginje. Kwake kwaba yinini mashezi la wena wake wangaba bikho khona esimeni sokuvela? Ngoba sekuthiwa sengifelile. Sengisho ukuthi angifuni ngibone nginje, angikho esimeni sokuvela nge-TV. Kusho ukuthi awakabi ready ukuthi sixoxe. Oh hayi ngiyakuzwa. Ngiyakubuza. Andini manje ungilisa mama. Kuphi la ngilo khona? Yebo. Kuphi la bengilo khona? Cha uthini manje ngoba phela ngiyabuza mina ukuthi awukakabi ready ukuthi singakhuluma mama. Bengingeke ngingangeni. Angithi yabo kube bengafuni ukukhuluma ngaba ngingenanga kulayo. Kodwa sikhuluma kanjani singabonani mashezi bethe ngithi yazi ukuthi kungcono uma ngibuka emehlweni khona uzongibona noma ngicabanga. Uvali ugesi awukho lana ngeke ngikwazi ukuvela. Ngida sibe sixoxe. Hayi ke ngiyakuzwa. Kodwa ngicela ungixolele la khona wehlisa umoya. Into engingayithandi ngawe ukuthi uphakamise inhliziyo uthi uma uzothola bethu ukuthi inhliziyo uyiphakamisela obala uthola ukuthi usiphakamise ngelanti usize mhlawumbe waze waphakanyelwa umoya mhlawumbe. Nakho azilokho nje kodwa. Mama wena siyazana phela. Ngelilodwa Ngiveza kuwena iyodwa yazi yini? Ngikuthanda uma ukulesi simo kusena. Ngikuthanda. ndikhululeka right. Okubuhlungu futhi okwenza ukuthi ngingathandi kulesi simo kusona ukuthi kube yimina okwenza ukuthi ube kulesi simo kusona. But nakhona ungekhona ukuthi iqiniso. Amanga futhi nginesiqiniseko sokuthi nawe usuhambe wahamba wakuthola ukuthi amanga njengoba usungena nje manje kulo live usuthambisa inhliziyo ngoba usuyabona ukuthi uthathe ngamawala. Kanti ayilutho anginjalo. Umuntu onginikeza isithombe uphinde wangisendela esinye but ngo-V1s. Hayi zikhona into ngicabanga ukuthi isihloko sesibili leso amashezi engiyosikhuluma nawe sesixolelene ukuthi isithombe usitholephi obekuthumelela sona ube naziphi inhloso. Into eyenza ukuthi ngingafuni ukuthi lezi zihloko ngiyimixe ingenxa ukuthi kuzoba sengazi ukuthi mina angiliboni iphutha kulento yabo. Kodwa siyothi sesiqedile ukukhuluma ngakucacisela futhi ukuthi bekwenzakalani bese ngokuyela kulento ukuthi isithombe usitholephi akusona futhi esokugcina leso. Ziningi Aziningi ngiyazi. Angithumelele ngisho nami engitshela ukuthi uzokuthumelela zona. Yezwa yini? Kodwa nanokuthi indlela engihlonipha ngayo ngisikhophile lesa sithombe. Kube mhlawumbe bengihlose ukuhlambalaza nani. Lesithombe engisiphostile ngisikhophile. Lesokuqala leso ungiqhathe ngaso. Kodwa mama yini edala ukuthi indaba zethu manje wena usiveza la ebantwini ungakakhulumi? Bengisaveza leyo ukuthi ngisikhophile isithombe uyakuzwa lokho. Vona yini engavelile lapha kulesi sithombe? Lesi sithombe engineglasi engebeza kuso umlenze. Ngisiphoste sesiphelele. Cha sithumelekile phela sibona. Yazi ukuthi ngoba uhleka nje mama uhleka ngoba uyazi ukuthi ayikho yonke lento. Ngingasithumela phela. Kimi mashezi thumelekimi isithombe. Yabo kuyimanje izitha zethu baby yihappy zisitshela ukuthi nakhona zilitete ngento ozothi wena futhi usubuya lapho usumayoyana Ngeke ngize ngibuyeke. ngithathe ngamabala sengitholile ukuthi ini.
Kanti incese-ke Vundla this time no. I'm not gonna do that. Hayi I just remember the other day ngikubuza nami ukuthi indaba wena mangabe uzwe inkinga nami ungaqali kimi cha nami ngiyaye ngivuke nge-South Africa seyisha ngivuke ngidle selisha ngixolise ka-5 million ngisho iy'nduna zesigodi suke zingixolisela ngoba nakho sengithinte kabi umntwana uMavonzi. So nami ngenza into efanayo yabo. Ngibona ukuthi uma ngikhuluma nawe kuzoba nenkinga nanokuthi-ke leyo ukuthi uma ngabe kuwena owonile kumele ngixolise kumele mina ngivuke ekuseni nje ngithi hhayi ngiyakuxolela hayi dilitha leyo nto Mashezi kanjani njani no angizukwenza lokho. Uma ngabe nje uyilokhuzana lesi sibonelo bowukhuluma ngaso apha enkemini or I don't know but ngeke ngahlangana nenkulumo enjalo. Ufuna umuntu azi ukuthi as much as nina lento yokuthi mina ngindoda mina njani kugcineni wehle nje kanye nje empilweni yakho ubone ukuthi uzofana. Bayangifundela ngixolele indoda injalo kwanja ikho Lawrence masinqumqoqoqo. usuqedile mina Ungakhuluma yona? awukaqedi Hayi angakaqedi. hayi qedela-ke dalise ngikhuluma ngawo Yebo ngisasho kuleyo ukuthi mina mhlambe mina unyuye ngaba ukho kusasa kuthiwe mina obegaqa umlenze emfanele ngabe uyithi mawuzoba next week wemama ukho kusasa wemama ngisabela. uyangisola yini ngokuthi uma kukhona into engingayiboni kahle iphutho lenzile mhlambe ngiqonde ezinye zendlela zokuthi ngokuzayo ngingakuqondi uma kunephutho lenzile ngoba Awungiqonde Mwelase ngifuna ubuyisa inkulumo yakho awungiqondi uqondela iSouth Africa awungiqondi cha ngabe nginephutha ngokuthi uyangiqonda yikho nawe usazoqala ungiqonda ngizwa nawe usuqondela iSouth Africa mama nawe usuthi-ke kokunye engikwenzayo nawe awenze njengami-ke bese zikhala kubonakala because two can play that game. Ayangazi-ke kuwena wevunzi kodwa bengifuna nje ube naso isithombe sokuthi ezinye izinto zayisuke ingakuphoqi nawe ukuthi uyibeke eSouth Africa. Uyajabula nje wemama njengoba kukhona abesifazane abangithuka kanje la ku-social media ukuthi ibambe ngakho yilokho okufisayo. Ngcono wena uthuka abesifazane mina ngangithuka ibo bonke. Ungcono wena for weeks man. When it's just a day, yeah, it's a day. And awufuni umbili angizwa umbili uyawufuna hayi cha lutho ngiyabonga. ufunani yamdala hayi mina Mashezi ngicela ukusho mama mhla ngonile dalini mhla ngifebile ngale ndlela ekuthiwa mhla ngikuphoxile emphakathini ngingasebenzisanga labafana abakushelayo abathi ngoba bayakushela abaphatheka kabi mhlawumbe bengakutholi bakutshela futhi emveni kokuthi usungiqomile ukuthi uMavundla udlala kancane afuna ngabe wathathwa yimina babasaqhuba umona wabo bahlangane nami nezihlobo zabo bangishuthe bese bekuthumelela izithombe. Mina mama namanje mina ngiyakutshela ukuthi wena uyazi ukuthi kwenzakalani la but because futhi kudala wawufuna ukuthi ungithole ngisecaleni bese ukubeka kulona Kunjalo. njengamanje wena bhungu uhlangene nezitha zothando lwethu ngizicelela phansi igama lami. Mina wevundla ngikwazi njalo ngoba wena ufuna uhlezi umsula akekho umuntu oclean nje impilo yakhe yonke akekho umuntu ongalenzi iphutha cha kodwa wena ke ngoba uhlala right indaba ezinhle. Angithi uyazi mama ukuthi abantu abalande manje abakhomenta la abazi ukuthi ngikhuluma ngani angithi njengamanje mina ngivela njengomuntu oyidefendayo oyileli kodwa wena uyala ungakwazi ukusho la kubantu ukuthi isithombe sithathe 2 mana ungakwazi ukusho ukuthi isithombe uthathe phi 2 umlando wakho nalomuntu okuthumela isithombe uthini ungakwazi ukuyenza lona 3 mase ungitshela ukuthi ubeqwashisa
ungakwazi ukusho proud la ku-social media lona. Ngithi mina ngizosuke ngiphoste lesi sithombe esiphelele ukuze bebone abantu ukuthi akungoba ngifuna ukubukwa ngawo. Angithi uyabona ukuthi inhloso yini Uma ungihlohla kulungile wenzela iqiniso. hayi mama ngicela ukuthi mfethu ngixolise yabo ngoba njengoba sila phambi kwabantu mina konke ku-social media kungiveza njengomuntu orona. Mhlawumbe uqinisile ukuthi hhayi asikhulume ngasese kodwa la phambi kwabantu Mashezi kaNdaba basiganana Phambi kwabantu uthini? ngithi njengoba silapha phambi kwabantu ngicela ukuxolisa. Awuxolise eceleni uxolisa phambi kwabantu. Ndlela ukuthi mama ngilinda mhlawumbe ngiqeda. Khuluma-ke usho masiqedile. Phela bheke ukuthi sengonile akusho ukuthi ungabisangihlonipha mama. Hayi ngaxolisa ngakuhlonipha bona. Awulazi sengidayisa-ke manje hayi njengamanje sengiphila ngazo ukuthi nje manje ayiphethe. Indaba yami sengumfana-ke manje semayoyana-ke ngecala lakhona lentombazane engazi ngithi hhawa basibonga. Mina ngiyayazi ukuthi yakwabani nokuthi Yakwabani mama ungisize mhlawumbe nami ngikutholele yona sikwazi ukuthi intombazane ixolise ngokuthi ingabe lihleleni ngalomshutho oshuthiwe. futhi ngifuna uma usuxolisa kuyona nomuntu ayazi okuxolisisa. Ngifuna lokho nje. Noma vele ayiyeke athi ayigane wena niganane beyithemba lakho noluka nakho. Wena bese usona khona mama. Bese ngibheka lapha ey'shelini zami. Vele-ke lezi ezikuthumelela. Lezi ezikuthumelela. Nami kusasa webhuku ngizophosta isithombe salenja ekuthumelele lesi sithombe. Bese ngiphoste esiphelele ngiphoste nesinye-ke sesibili. Futhi ngizoyiphosta zonke kusasa posta wena. Ngenzani lapho ngibonakala mhlampe ngilele nentombazane noma siyaqabulana. Posta wena. Awuphosta mpostoli. Vele ngiveze ngisho nama-screenshot alomfana oshuthe lento lokhu ezenza umngani wami nomngani wakho kanti uyakufuna uyangiyuza nawe uyangiyuza. Ngithi posta mpostoli alibhukha. Ngokukhumbula kodwa maphela. Hayi cha mina ngiyakubonga. Futhi-ke vele ngumpostoli sisi. Hayi mina ngiyakubonga nje. Engiyithola ngawo ngiyazi ukuthi usuxolile. Into eyenza ukuthi ungafuni ukuvela la uyazi ukuthi abantu bazokubona usimayila. Lalela oyivundla yazi khona into owangilokhoza yona. Yabo leyo ukuthi kanti uthi kimi Mashezi asiyeke wancengwa yiSouth Africa yonke ngisho eNamibia abayizwile leyo ndaba kwasho ukhuzana ey'bongela wancengwa umhlaba wonke gulukuqo kwama wonke amaholidi kwathiwa Mashezi ngangivuka ngama-calls mina wawungathi ngidayisa ngonosongo ngo-1 ngiyafonela kuthiwa hamba uxolisa vuka bengivusa umama ngithi ngithi-ke mina Vundla ukaxolisi Ufisa sengathi ngabe abangincenga ngani wemama. yazi mina wawuqinisile uma uthi asiyeke mangibheka Ufuna siyeke wena gogo. ngiyasola uzawuqinisile Ngoba inhliziyo ibuhlungu nje kanje ngoba ngisolakala ngathi ngijithile. Ibuhlungu izwa yini pho uma ungazangithanda. ayibuhlungu ukuba yazi ukwangibona lately Ngizosuke ngize manje lapho ukwangibonani lately ufakele nesithetho osifakele webhebe ngoba sesixabene ufakele izithetho ey'finqe ley'veza amadoda. ngisifake nje ngenzela ukuthi abantu bethande isithombe Awusalawuleki. angazi la ekulawuleni wevundla Ungijwayeza nezitha zakho. phela uyabona bakhuluma ngomuntu okwazi ukuncengwa uwe phela yabona isikole sakho ngijabule ukuthi sengiyaphasa nje esikoleni wangifundisa sona Webhebe izandla thisha omkhulu njengoba nawe wawuncengelwa yi-ladies house yonke ngizodelela i-South Africa mina ixolise ngeke mina. hawu-ke shuthi-ke uyogana ngigana Bamele wena uzobona phela ngoFebruary ukuthi lento ebezivumelene ngayo ngeke ngiyenzeni. Ngeke ngibonisane nawe ngeza kimi ngoFebruary. angazi ukuthi mina ugogo phela uzwa ngami ugogo Angiloboli ugogo mina. hayi angazi kusho ukuthi uyobalobola-ke bayadeleka ngokuphiwa inkomo Wena ngokucabanga ukuthi ucabanga ukuthi ngikhuluma nogogo ngikhuluma nogogo ngikhuluma nabanikazi bomuzi. Uzongala fana wami
uyofuna omunye ufike uthole utshitha ngempela-ke lowo yezo ungcono nochita ngempela. uthola ukuthi lo wamlenze obuphe kwakhe ngempela wentombi-ke njengoba ungalela intombazane obe kuyitulo nje lihleliwe leliya Hamba ndlamlenze nabuye nagaxana maniqeda. oh akuyena yedwa engigaxane naye mntakwethu Wena umazi wena bephenduka ehlala kahle hamba ndlamlenze. uphenduka vele phela ngithi bengichaza isithombe but before that sibonene sahagana hayi Hamba ndlamlenze. khona nezinye ngihagene nabanye njengoba nawe ubuye ulenge bafaneni lapho Big Zoo Ungenapho phela nayo inkinga la ikhona. Awume nje ume wedwa uthi ngila entabeni ngithi mina ngumfoka amavunzi. nomama sesiyaphikisana nje Cha uyangithusa nami ugcina umuntu ongaxagulisana. cha ngithusa wena ngani usunokuya ngithathe ngendlela e-Adam Ngangana wena ngani lo khona emlenze nje awusangazi. South Africa usengixolele lo zenze ngathi uqinisa ikhanda uyalibona iphutha lakhe kuwukuthi akasafuni ukuvuma Eliphi iphutha lami njalo lami? Ngike ngaya mina ukuthi ungijaje ngento engingahlangene nayo ngike ngasho ukuthi mina kuneglasi yami ephansi kukhona engiyiphathela intombi. uhlangene nesesheli sakho lesi sikweshela busululu Wena mfungihlohla ngizosiposta isithombe. hayi mama awume manje seku-right hayi awukwazi ngoposta kodwa ngithi kuwe nama bethi Yabona malokuthi imini ngizolala ngesiphostini. usangithanda welapho usangithanda Ngithanda ukuthini? ukuthi ngakwenza umuntu wangenza umuntu webantwini Ungibona nje ingakho ngathi bengayiculi leyo ngoma ngoba ngiyithanda. soka lami sengiyabo avume mama wangenza wena shango athi wangenza umuntu webantwini asala la Awe angikaze ngigone umlenze mina nginapha. yimini umuntu ofuna ngaba kanaphawu ngoba kuyasinda lwami la kodwa lava mina umlenze engiwaziyo nami nathi ndlamlenze engiyisebenzayo yabo Lapho sasimile-ke laphana emgaqweni ngathi sakwazi siqeda iholo lokuqala. wena ukuba kuya ngabe ngihlinela yonke intombazane engihlangana nayo ngeke ukubone lokho sisi Carry on driver first stop emarket. Bahake ungabisagaxa kumlenze manje bagone. welapho ngibonile ngihebeza lapho ngithi awusuke La ngiyogona khona. Uyolala udumo. ugona bani uyafuna nanti ukugona oh yakhalase siyakuhalalisela sisi Ayobagona umwelaso ngibona ukuthi unekhona lapha emlenzeni. yena ngaze kugone wena bokuqala nongibona ngigonile Hayi uhamba wedwa la usuyindlamlenze edlangalale nawo usuke uthi edlengelele. akukona edlangalaleni laphana inja bicuthe Mina nginey'thombe zakho ingakho ngithi edlangalaleni. baby kodwa ngiyabonga ukuthi phambi kwabantu kuvela ukuthi siyaxolelana ngoba uyavela ukuthi uyathamba Yuphi la kuvele khona ukuthi ngiyaxola? uyathamba uyalibona iphutha lakho na Uyazi ukuthi mhlawumbe wevona into ekudidayo leyo ukuthi angiwuphakamisile umoya ngale ndlela ongazi ngayo. vele usukuwuphakamisa ngoba iqiniso kuyilona la ngeke uphakamisela into engekho sisi Lalela sengenza iphisi nalokho. Uyazi ukuthi mina wena wangivulvaya ngaze nga-right ngayiyoyo ngagqoma ngabuya sengi-right. Yabona nje wethu usuredile for ukuthi-ke uxhawulise ey'nyanyeni zasekhaya ngufake esibayeni mntanami ngikubize ngowakwethu ngoba angaqedi. hayi kahle-ke lofuna usho Ngisho ukuthi ngafundiswa wena. Yabona leyo ukuthi mhlawumbe wangigcina kudala ukuthi ngizoshaya ibheki my-phone la ngiwe kuqatha-ke zithi angenzi lona kodwa ngiyele kwelokuthi uma usufuna wena uqolisise ukubona iphutha hayi uyazi wena. Okwamanje uma ungakaliboni kumele uqolise mina wendlamlenze. Hayi andizi. madlala labo wakomkhulu Ngilalela. wena wasemachubeni ngiyaxolisa mntawethu ngiyazisola ngikuphoxile phambi komphakathi ngezwe lonke libhekile
ngakuhlekanisa nezitha zothando lwethu ezayikade zivele zithi kuyophela siyafana. Isithombe sivela njengamanje singiveza mina njengomuntu ongakucabangeli. Yize kuyisithombe esingelona iqiniso, kodwa egameni lokuthi kuwena sivela ngokungazi ukuthi ngiyathandana nentombazana engingayazi ngisho igama layo. Angiyazi nje ukuthi yaphi, angiyazi nje ukuthi isebenza. Kodwa mntakwethu ngoba leyo nto ikuphathe kabi, ngiyaxolisa dala. Uthini lapho mhlampe ekungixoleleni? Eyi, angikuzwa. Ukhulumela phansi. Angikuzwa ukhulumela phansi. Bengibona ukuthi nalo February ufuna uhlehla. Hayi kuFebruary kuzohlehla. Lapho ngeke ngitshele Useduze kakhulu. hayi ngeke ngitshele wena kulokho-ke. Ngicela singayimixi le nto nokuxolisa kwami. Mashezi, akekho umuntu osuke ejahe ukukuxolela njengami uMasonini. Kwenzakalani ngawe? Kwenzakalani ngawe? Ngithi mina wevundla asihlehlise uFebruary. Ngiyayizwa inkulumo kodwa ake sithi kuma kuFebruary ngoba mhlampe kwakhona lokhu ukuthi ufuna ukuyekha ngoFebruary kuzodala iy'nkinga. Ake sithi ukumisa. Hayi kahle siyabanda lesi sicelo sakho. Hayi, kanti isicelo nje sake senzeka before sasibanda nakhona. Hayi sasingabandi lapha, wawufebile lapha. Ikuphi la ngangivele emashidini ngilele nomfana. Umomotheke umnika isiphongo eqabula inja leya. Ngithi mina nginey'thombe ey'godliwe lana. Ngiqabula. Mayiphunyuka lezo ndaboso la mina. Ngiqabulani? Ngithi mayiphunyuka lezo ndaboso la mina. Hayi ngicela usiposte-ke la ngiqabula khona sisi. Okay, alright. Uposte nala ngisemashidini khona nentombazana. Alright. Kodwa ngicela uqala ungibonise isithombe before usiposte. Ngeke ngikwazi. Ngoba yini? Angifuni ngizosiphola ngithi wena wenza ngalutho. Ngizosuke ngiquleke. Enza ukubona. Ngoba nabanye uma sebefuna ukuxolela bayaquleka. Ngiyaquleka. Kodwa uFebruary awuhlehli. La sawuvala manje ngoba usaqhubeka nokujabulisa igenge efisa vele. Uwabonile ama-fake account la ase-create-iwe la ngibizwa khona ngenza kuthi ukuba umashudula nje manje ngaba umashudula kusho hey mama hey, I'm sorry to say this but yes mhlampe babeka kabi or ba-create ama-fake account but iqiniso yazi. ngijwayezisa kodwa namantombazane mama. Njengoba wangijwayezisa nabafana bamantombazane nje. Angibuke nje manje indlela engikhuluma soft ngayo nawe. Uke wabona la mantombazane ukuthi akhuluma kanjani nami? Njengoba nami ngisoft nje. But uyayibona lezi ngane ongifaka kuzona ukuthi zingijwayela kanjani? Uyakhumbula nami ungifaka? Asiqabulane manje baby khona izobhoceka lezi ngane sibuyelane emntaweni. Ngangifisa nami before kwakunjalo. Ngaxola nje. Emva kwesikhathi esingakanani? Oh, kwaba isikhathi singakanani? I think it was 3 weeks. 3 weeks. Yeah. Kade lesingaki-ke nje mina ngibonakale nesithombe. Uma ku-day 1. Hayi kahle sisi. Angiyakutshela. Kahle dadewethu. Kodwa-ke lilonke wevundla ngoba sengizekala ngiyasebenza kusasa. Bengithi mina ake siwumise uFebruary. Usebenza phi mama kusasa? Siwenze eBhulu. London. Ngiphathele imbali. Hayi kanti khululekile okwathiwa ngiyeke nje ngiyayibona. Ngithandisisa. Ngiphathe isokoleni. Mhlawumbe ungangiphathela wona. Usawuthanda isokoleni. Kakhulu. Oh, ngakuyeka izinto awuthanda. Yebo. Kulungile mfowethu. Ukula kulondoloza. Siyabonga. Ngiyakuthanda. Ngiyakuzwa ake siwulinde kodwa uFebruary wevuna. Baby, unisixabene kusho ukuthi awusangithandi mhlawumbe. Kanti ngithumelele ngokuthini nalo mfana okuthumelele lesithombe wegogo ngoba sengazi ukuthi ngizoze ngishintshe manje ngendlela engayikho right. Ayangazi vundla kambe usungashintsha. Mama.
Nivumelana ukuthini nalo mfana wampungose? Kanti umuphi lo mfana esivumelana ngaye? Wampungose. Ngizosuke ngisho la mina. Hayi, noma ungasho angazi mhlawumbe sikhuluma iy'nkulumo ey'ngafani noma sinolwazi oluhlukene. Ngiyakwazi ukuthi isithombe usithole kubani gogo. Hayi, angazi wevundla ngiyakuzwa. Angithi besinaye lapha kwamaqumbi. Yena yedwa. Wathi yena yedwa. Sengisho ukuthi beninobabili amaqumbi nentombazane. Ngilinde phela mina naye afterwards wangibonisa iy'thombe kanti uzoyithumela kuwinja. Hayi, mina ngiyithathanga-ke kuyena. Hayi kuleyo message la engizoyiposta ku-Facebook ekhombisa ukuthi uyena uthi noma ungaphika wena wakhona ukuthi uphike into yena aseyivumile leyo nto iyakugaqelisa. Hayi, ngizwa ngawe vundla Uthi lokhu ube right noma la ubhizi ungijwayelisa nezesheli zakho wena. niyazana kanti buhamba ne-shift sami. Asazani yini ngoba wena uyazi ukuthi siyazana. Angithi akushela lesi sesheli. Manje le ndaba esingesesheli ayisekho ngondamlenze. Wena ufuna ukuthi uye lapho phela ngoba njengamanje ngiyabona ukuthi isingesesheli sakho still nenamba yaso wena. Ngiyakhuluma ngasese kusho ukuthi inkulumo yenu iyaqhubeka nje kuze kuphela nisendelana khona iy'thombe zento engingayenzanga. Oh, silapho manje. Hhayi kahle ngeke ngisaxolisa-ke futhi angisafuni-ke futhi. Okay. Hhayi angisafuni-ke hamba uyotshela isesheli sakho lesi enihlangene ngaso nami usitshele ukuthi asikuthumelele zonke lezi zinto ngiy'fake la ku-social media futhi ngoba futhi vele phela inhloso yakho wena manje iyodwa ukuthi mina ungijwayezise nezesheli kwakhona ukuthi usaqhubeka nokukhuluma nalo mfana leyo nto iyodwa nje mina ngiyazi ukuthi isho ukuthini. Hayi, ngiyezwa wevundla. Angiyezwa-ke sengiqedile futhi ikhulumo mama cela ungiyeke ngizobuye ngikufonele. Bye. All right, good. Yeah. Nada te lo pedí. Phela ningabe nisayikhuluma-ke into